ifa. Ukuba yinyosi yengonyama kubonakala amava akho bese abathile bekusondeza komkhulu, abantwana basendlunkulu kanjalo nabo bonke abasemandleni belalele into oyikhipha emlonyeni ngesiphiwo nokwehlelwa okukwehlelayo, ebese uthola ususondele eduze kwenkosi. Akuyi ngokuthi uma ngabe ubaba wami mhlawumbe wayeyinyosi nami sengiyoba yinyosi, cha. Isiphiwo lesi esikwehlelayo esivela emathongeni akini asuke kuyiwona kugqobela ukuthi hambe uyokwenza lo msebenzi komkhulu, bese komkhulu uyithola usukwazi ukusondela. Ngesikandunankulu, uNdunankulu akusona isikhundla sefa. Sekungakhandwa nje umlando omusha mhlawumbe emhlabeni. Isikhundla sikaNdunankulu, uNdunankulu ukhonjwa yingonyama, noma nakusey'nkantolo zamakhosi asendlunkulu kuba yilokhu esihlabeni sobukhosi okhomba uNdunankulu. Siyakholelwa ukuthi usuke kubukusane nabathile mhlawumbe nasemndenini, ebese kuthiwa ayi, leya nsizwa inamava, inamagalelo, ingasondezwa kulesi sikhundla. Akuyona isikhundla, akusona isikhundla esiyifa ukuthi ngoba ubaba wakho wayenguNdunankulu nawe uyoba uNdunankulu. Akusisona isikhundla ozalelwa kuso ukuthi hhayi wayeqagulwe ekhulelwe nini ukuthi hhayi uyozalwa wayeba uNdunankulu. Cha, ayikho into enjalo, ngoba amava esikhathini sasendulo engavela ngobuhlakani bokucija impi, kuboniswane esibayeni ukuthi sihlasela kanjani. Kungavela ngamagalelo, ngokuhlabana, bese inkosi ikuthanda ukuthi cha, lesi sikhundla sifanele. Ngiyabonga Ndabezile. Ngisacela nje abakhulumeli isigungu ukuthi isigungu siba kanjani njengokuthi kuba nomntwana omkhulu kuze kufike ekuthenini konke, ngoba khona into esiyidayo uma kukhulunywa ngomntwana omkhulu sesithethe lesingasicela sithi mhlawumbe uyele bayele. Ngisacela ungipha nje isigungu sasebukhosini, angisho ukuthi bese-specific ukuthi sikhuluma general. Umbuzo-ke lo oyinkinga kakhulu ngoba sizingane. Kodwa-ke ngoba usukuzile futhi wawusubuza kahle wathi asingabuki mhlawumbe endlunkulu yakomkhulu, singabuka nje noma iziphi izinto zobukhosi. Isigungu siyaye siphethwe osuke inkosi. Ngizophinda futhi uma usuke inkosi kusuke kungasho ukuthi uhlakaniphe ukudlula wonke umuntu emhlabeni. Uyabadinga abantu abazokubonisa, abazokweluleka, bekulekelele uthathe iy'nqumo ey'thile. Siyakholelwa-ke futhi ukuthi nalo osuke inkosi la ejuba abantu abazoba sesigungwini, ukhona asuke ebukusane nabo ngasese, nakuba thina sesibona eseqoka esithi lo akasondele, lo akasondele. Esigungwini noma kanjani uNdunankulu waleso sizwe kufanele abe sesigungwini noma kulindelekile kube amalungu omndeni waloyo kuyinkosi. Kungaba obaba omncane bakhe, kungaba obabekazi bakhe, kungaba ngonina njalo njalo. Silindele ukuthi babe sesigungwini. Kube yizinduna zenhlabathi. Uma sikhuluma ngesigungu sobungonyama, silindele ukuthi amakhosi asendlunkulu abhekele ingonyama enhlabathi abe sengxenye yesigungu. Kunendawo kubaluleke kakhulu yomntwana omkhulu. Ndabezile. Uma singakhuluma ngengonyama, eduze kwayo kufanele kube khona uNdunankulu, eduze kwayo ingonyama kufanele kube khona umntwana omkhulu. Okunye mayedlule emhlabeni kufanele leso sikhundla sivalwe, ngoba akakwazi uNdunankulu ukubonakala esegxamalaza ngapho uNdunankulu ngapho umntwana omkhulu. Kanjalo nomntwana omkhulu akakwazi ukubonakala esegxamalaza ngapho uNdunankulu ngapho umntwana omkhulu. Yilowo nalowo kufanele abambe isikhundla sakhe. Kanjalo nasemakhosini lapha phansi uyafuneka umuntu abe khona owumnawe walo osuke ehlezi esihlalweni. Kungaba umnawe ngokuba umelamani, kungaba emndenini inkosi izokhomba owakwenindlu mhlawumbe esekhohlwa, inkosana yakhohlwa, ukuba izosondela eduze kwakhe ngapha kunoNdunankulu. Sikhundla lesi sikaNdunankulu esibalulekile ngoba isikhundla somntwana omkhulu, ngoba izindaba zomndeni wenkosi noma wobukhosi ayikhulunywa uNdunankulu, zikhulunywa umntwana omkhulu.
Kanjalo nasemindenini yamakhosi ezizwe. Njengoba ngisho ukuthi umnawe noma inkosana yasendlini yasekhona kufanele ibe khona ngoba mase kuyizindaba eseziyokhulunywa egcekeni